Ubaba uShwi uthi yena ungena ngayiphi ingoma ku2024? Suqalile. Yabona Kuthiwa ngishilo. Kwaqoqophe komlando omkhulu kakhulu iParis. Uyazi ukuthi ke ezinye izinto azenze ngokuhlakanipha kwethu. Ngiyacabanga ukuthi kudala ngiyakhumbula ngisemncane ngisafika. Ngangifisa ukuba kuyi-level kababa uShwi noMtekhala. Nokuthi ngelinye ilanga ngingagcini ngifikele isikhathi sokudlula emhlabeni noma sokuretire ngingakaze ngoqopha umlando osesigabeni sikaba uShwi noMtekhala. uNkulunkulu kuyamangaza ngoba mawukhuleka uvela kugixabeze nje. Ugcine sekugixabeza uyabona. So lokho kwenzakala njengamanje iParis imfowethu kade ngibona izingane ezikoleni ngibona yabona ingoma baba khona irecord obulokhu liqoqobele kanje ungalidedeli lela ku YouTube lama views amangaka bakususile noma sebeleqile kuthini lokho wena kuthini ukubona abantu abasha kwi-industry okanye endimeni zomculo bekhula bekwazi ukuthi kumele obala neGciko afisa lihlukanise uNyaka sawubona kuphi nakuphi la kufanele khona lo mbuthi njengamanje ubungelela emathinta qozi intombi zomqamela amehla kabanye baqimela imali eziwazi ngana kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicela ukwenza kulungela press subscribe button share phinda comment ukhululeka wonke uma subscribe yakhe imali khamba so senze ukuthi kube wena oqala uthola notification uma sekufaka le video phambili ngana kwethu uShwi mantombazana laphana uthe mangabe buzwa ukuthi yiphi ingoma ngifuna ukuhlukanisa uNyaka chaza ngaza ngabazi uthena ingoma egcwamelisha ayideserve ngisho ukuvotelwa ideserve nje ukuthi ihlukanise uNyaka ngale ukuthi izivotele ngani zakwethu akanikezwe ithuba ngiyazi singane zakwethu lento imbango wesikhathi eside ozoqeda inyanga manje uqaliwe kumkhankaso ngapha umbango ngapha umkhankaso ngapha umbango ngapha kodwa njengoba abantu besho ngazilinye into eyodwa kanti nosigwebo kwaphumela obala wathi cha yena ingoma yomhlukanisela uNyaka iyona iParis egcwamelisha noma ngathiwa iyiphe wine ngamavoti kodwa ingoma ufuna ukuhlukanisa uNyaka ngoba nakho imnandi kwingoma futhi esiqophile umlando uMaskandi yawumela ngeqiniso iyona egcwamelisha uzokhumbula ukuthi nonto encane wavunywa ukuthi uqophe umlando naye ke ugcwamelisha isikhathi sakhe sokuthi aqophe umlando njengamanje njengoba uyizwela ke ubaba uShwi laphana esho ukuthi cha iyona ngoma ke ekufuneka ihlukanise uNyaka egcwamelisha ngani zawathi ngaphandle komosha isikhathi sakho angifakele yona ke ivideo esho ubaba uShwi mantombazana ukuthi cha ingoma ekufuneka ihlukanise uNyaka egcwamelisha ngale nje ukuthi kuze kushone le Ubaba uShwi uthi yena ungena ngayiphi ingoma ku2024? Suqalile. Yabona Kuthiwa ngishilo. Angithi sobisana wena. Ukamelisha ayivotelwa le ngoma kufuneka iyekwe nje yoshaya uNyaka nje lokho angeke ingabisavotelwa. Savotelwa ishaye nje uNyaka adlula umfana sekwane. Ayidingi ivoti baba usho njalo. Ayidingi ivoti. Abe bajwayela ukwenza njani abantu? Uthi benze njani na? Bajwayela ukwenza njani kuwe? Hayi bajwayela ongangithandi uyangalo ongithanda uyangiqabuza. Hayi baba uShwi. We baba khona irecord obulokhu liqoqobele kanje ungalidedeli lela ku YouTube lama views amangaka bakususile noma sebeleqile kuthini lokho wena kuthini ukubona abantu abasha kwi-industry okanye endimeni zomculo bekhula bekwazi ukuthi noma bengawucisha umlando kodwa benze omunye umlando ngaphezulu komlando obuvela ukhona yabona mfowethu kuyinjabulo kakhulu lokho ngoba khonto ufuna ukuyazi kunzima kabi ukwenza into kodwa ungaboni abanye abantu beyithakasela lento nje ngibona inkulu kakhulu ngoba thina esikwenzile sekukhula abafana abancane abasilandela ngemumva kusho ukuthi lento esiyenzile beyinhle ngoba bakwazile ukubonela kithi namhlanje nabo bakhulile benza okuhle bakhona okhuzani bakhona ogcwamelisha abafana abancane bonke labo ngakho nje kuyintokozo enkulu ukubona izingane ezikhula nezinye ikhona futhi ezilandela emva kwabo kanjalo baba ingoma zokuhlukanisa uNyaka zikhishiwe iphumile top 10 ake siyeke top 10 ubaba uShwi uthi yena ungena ngayiphi ingoma ku2024? Suqalile. Yabona kuthiwa ngishilo. Angithi sobisana wena. Ukamelisha ayivotelwa le ngoma kufuneka iyekwe nje yoshaya uNyaka nje lokho angeke ingabisavotelwa. Savotelwa ishaye nje uNyaka adlula umfana sekwane. Ayidingi ivoti baba usho njalo. Ayidingi ivoti. Uqokisa ubaba uShwi. Uqokisa ubaba ngoba umuhle kangaka. Nkosikazi wami. Usibongele kumama. Siyethemba ke baba uShwi ukuthi mhla ka-30 March ku2024 eDanhauser Amsterdam sobe sinawo. Noma kanjani. Uphile baba. uNkulunkulu bakisa kwandisela iminyaka uqhubeke. Bafowethu ningene kahle enyakeni uNkulunkulu anigcine siyamthanda nonke bafowethu. Siyabonga baba uShwi.